zonke izinto zilawa Nkosi ezulwini kulawula wena emhlabeni kulawula wena zonke izinto zilawula kuwe Nkosi Nengelos the footprint the election amongst your people making history going forward sitting goals. It's wonderful, it's been kind, we are gracious to Kwaziwe through it all. They have assembled this place to say thank you and say hallelujah one more time. We sing hallelujah one more time. Sounds good, you care for us. No, you are always there. Sometimes torturous, but you more we are simply so good you are all the time. You are watching over us, even when we doubt ourselves, even when our prayers are weak. But when we speak in truth day and night, our lands put. Oh God, there's never any. If we put away to us just for our assurance, there's never any. If our survival, if we turn only, we thank you, Tito. One also Sulwin.
Siyakholwa, you are watching over us, and we shall prosper, we shall continue, because our hluleki. Thank you. Thank you. Siyabonga Baba Inkwele. Siyabonga Lord. Siyahamba nathi, because you are worthy of all praise. And ain't nobody ongafaniswa nawe in any time. Human beings are limited. You are omniscient, omnipotent, unlimited, unmeasured. Never was at the beginning. Merciful God, we're here to express our gratitude to Thee. We're here to express our joy. Why not just now, Columbus can strike right down. We won't be crushed. We're here to say thank you. Thank you. Amen, Baba. Holy the Lord, holy, holy, holy the Lord. Oh, God, thank you. Siyabonga Baba Inkwele. Wena uhlale ngelosi, usikhumbule nathi. Ungithwale, oh the Lord. Twele ngoma sephela manje, just say it lightly, politely. Ungithwale. Thank you, Lord, we thank you. Here we are, here we are. We thank you for the grace. We thank you for the courage. Ukuchika uphile. Ukumsindisa ophilayo. Wena uNkulunkulu right now. Turn us around today. Let it be your prayer. God will do atwale we. Atwale. Akathwale lapha amandla esenza njani esephela ngoba siyafika isikhathi lapha ingqondo ingayikhiphi answer uyizivuvukala uzwikhanda donsi phanado
ubona uthi ubuka abazalwane ayiphumi hansi, uthi ubuka umndeni ayiphumi hansi, uthi usibuka wena-ke ingaphumi. Uhlanganisa imfundo yakho, uhlanganisa ibhenki lakho, uhlanganisa yonke into ingaphumi hansi. Ugcina uthi ucala sukela abantu abangekho kusho eduze kwakho, ubasonda abantu bengenzanga lutho because wena uwedwa ikuhlulile i-answer. If there is one thing oyidingayo, ukukhohlwa imizamo yakho. Njengoba ethi imizamo yami iyophela. I-religion isifundisa ukuzama. Insindisi isifundisa ukubona uma uyoneka impahla ocingweni. Uma uyoneka inoma inapke noma yini lonto oyinekayo noma ithawula. Ukubona ulini nje liyolinda wena. Ukholwa ke lokho. Bona ngacazuka kwami lapho kunengubo engilala ngayo. Engingafuni iwashwe njalo ngoba angithanda. Njengiyabona iwashiwe. Ngathi ngafika ngiyayithinta ngathola ukuthi yomile. Uze ngitshe dry. Ngolala ngayo namhlanje. Kanzoqala isichotho. Ngiyayibona sengiyibuka ngekhethinisi. Uve ngithulile yini iyabekwa. Ukholwa kunjalo make wakholwa obese waba worried nje ukuthi uzothula ubani la kule fence, koqhuma ikhanda ushaya istroke. Yazi inkinga yodwa, inkinga eyiwanje mongafocus kuyona ungafa yakho nje eyiwanje eyodwa nje. Mongaba worried nje ngawe wedwa, hayi futhi zonke inkinga zakho. Hayi mina abanye abantu bakhuluphele, mina ngikhuluphali nje. Hayi mina ngi-overweight. Hey man, noma umile okwaleyande ethiwa yini leyande lapho eduze kolwandle le hlezi lwela umfazi lengenazi noma ungamile okwesile ungawali shake. Ngiyela abazalwane, ngiyela umthombeni, ngiyela wonke abafowethu esinabe empini. All I'm here to assure you ukuthi impi isaqhubeka. Yeah, impi isaqhubeka. Asikho eparadise la, sike emhlabeni. And unfortunately we don't know what's going to happen tomorrow. Ngifuna ibese lodwa ngihlale phansi. I hope lizonibusisa. Genesis ngiyasibona isiteleka. Insizwa zikho zonke zithe nje kade wayelo sonto le shayibona le nto wawujuna ngala uthi hawo asuke ona ongwenye khona mfana kodwa nje ezangcobo zithi hayi hayi siyayibona le phela kwazi uxhatshaza ungaboni uhamba mbonde kahle siphelezela abantu sho kanjani tiphathi yamantombazane kuphela. No bekungazondimi akube wami umnqweno ukuba abantu bonke abantwana bonke bakaThixo bayazi kabazalwane nihle ndizenze ipati ndibize kwabantu bonke. Hayi bayazi abantu ukuba xa kunotshintsho xa kuba kunento ociba noko
ibu chinchaga ayiveli kum senjiba ke insizwa ngabona sekubhalwe mina girls kathi hayi umama unako ukududana no Q mhlambe bavumelene ukuthi into yamantombazana but ke I'm gonna make it up to you. I'm gonna make it up. Mina, I have to clean my name. Me myself. Ngizozama ukwenza into wonke umuntu onjani abe khona ngoba nginevangeli mina lokuthi wonke umuntu ivangeli lami lelo everybody. So I have to be busy yabo iplaza ni sa renovate. Ngiyengezwe ho. Ukwangibona mina ngifaka leyo post. Duko angena ayisendwanga ukusendwa kimi. Ukusendwa kimi nje. Ayilutho kwasamela ungamenywanga. Bengabizwa ngisho ukubizwa ngikhekhe njengiyacela ebusuku. Lona leyo kuthiwa ngiphathele lona ngathi ngiyalibeka waqhamuka kwami wathi hayi ngiyalithatha. As God let the living waters follow my soul. Phela kwento enginayo le. Let the Holy Spirit come and take abazana amakhekhe abo. Because in any situation that is trouble, zilungisa insizwa. Umshado uthi akwazi ukuthatha Genesis 8. Yabona bafethu niyathanda nithanda yabo zonke le inkolo eziqalwe ama-traditionalist, zonke le inkolo ezizama ukuzenza abantu bakho uJesu babo zihambe uma yabona uma ufe behlanganisha abantu benobe yini nobe uJembe nobe uMuhammad nobe yini ibanhle into yabo ibe neculture ibe nobuzwe yabo njengoba ngomZulu nje indlela ekhonzwa kaJembe uphela kwesonto ngeke ngilibona ngithi hey yazi lana kungaphelela ukuba umZulu wami la nje ngokumZulu because bathatha yonke into yesiZulu bezama ukuthi redemption okanye ukuhlengwa komuntu kube into ehamba ngobuzwe. No Muhammad same thing wafika wavusa inseka zobusulumani elwa nokuthi ubuKristu bobuRoma bufike bumenze ialien umuntu abe ialien umphelo umuntu ofuna afunde lesilungu ofuna amane khothame eLondon. So kwabe sethi no asivusa into esigqoka njengathi inhle uma uyibuka inhle phela kodwa ihambe uthi manje uyayibheka ona mgomo wokumisa leligama lithi Jesu Christ phezu komuntu bawulahla because indaba kaJesu Christ akuyona into ukuthi yaletha ipolitiki nobeletha amaRoma ikunento ebeyizoyikhuluma ngomuntu owafela esonweni leyo aspect uzongaqhubeka egqoka ibheshi lakho kodwa leyo aspect only uNkulunkulu ayenza ngoJesu Christ kuphela bahamba kulokuthukuza kwabo kubelwa because bakuzama ukuvusa empire abantu abamnyama uthi uyezwa iyaduka ngeke ngafika futhi yabona makwenzeka ngizwa ingoma abayiculayo ngizwa yabona mawuvula uYouTube bese ukudlala nje kuYouTube yonke into bese kube nengoma engizwa beyihuba indlela egcotshwe ngayo le ngoma mayiculwa igcotshiwe imnandi bayihuba uyezwa futhi lento enizwa la basukuma benyawo bayizwa nabo bawusutha bese ngithi mina hayi le ngoma ngiyithathe nami ngiyintshontshe ngiyintshontshe ngoba ngumuntu ongasonto indawo ngiyihube nami
Ngihlushwa isikolo ke mina. Ngifike ngilayela ku YouTube. Oh wena ijabule. Hayi ngithi iyahamba la ngoma. Bese ngiyayiguglisha ukuthi hayi. Nami ngifuna ukuthi manje ngifuna ama-lyrics ngezithi hayi ngeke. Hayi ngeke. Ile ngoma ngowela ngijabile. Emfuleni wasewuze. Ngaphesheya kwabole like if ukuwela kwami ngijabile. Nginjani manje? Manje ngowela lapho. Imnandi kabi ngayithi ngowela ngijabule. Ithi ngaphesheya kwabole. Ibe sithi ngiyamukela inkonzo yami. Hayi manje. Which is totally different. Thina everything phelile. Icala liphelile, injabulo iphelele. Sijabule. Hayi ukuthi le hayi vele ithi ngiyoyifumana khona imana efihliwe ngoyifumana khona le uthi Paul if anyone received the Holy Ghost yet since we were baptized ithi netshe igama lami ngolufumana khona kuyafunwa la uyabona nje ukuthi usizi uNkulunkulu uyacingwa vele nqa ngithole hayi ngathi angeke so ke ngizama ukuchaza ukuthi into kaJesu ngohamba hambe khona imibuzo ukuthi yini salahla amasiko sathatha lento is because lamasiko akayibeki indaba yami noThixo nengona phakathi abalekile ukwakha iculture kodwa akakhulumi nami akakhulumi nami and basifowethu ukukholwa ikona into ezibe ebuhlungu usacrifice lokho shame Genesis 8 verse 28 Ukuthi ingoma before icule nje ulalele impela ngoba uyozithukuza ukucula nento oyizwayo nje uthi leyo hayi verse 22 Genesis chapter 8 verse 22 Umhlaba usekhona ukutshala nokuvuna amakhaza nokufudumala ihlobo nobusika imini nobusuku akuyikunqamuka Kunama verse eBhayibhelini ayi statement while the earth remains seed time harvest cold and heat summer and winter day all night shall not cease lapho kuyo nomuntu afuna uNkulunkulu destroy everything in civilization after bubisa umhlaba uzomqolo wabulala ama-actors wabulala ama-billionaires wabulala ama-president wabulala pope wabulala everyone wabulala highway no freeway namabhanoni anything ebeyithenjwe abantu i-currency wayidestroya 40 days kuNkulunkulu adinga even iminyaka to end this thing asebenzisa into eyiningi usebenzisa one resource of his nature azangavusa umlilo abe wahlisa nje one thing and after that storm imina lento Noah ifuna ukuzwa ukuthi uthini uThixo every time akube nestorm empilweni yakho
kunento ufuna kuyizwe uNkulunkulu. uNkulunkulu lalela ke ngendlela engifaithful ngayo. As the long this earth stands, as the long uphefumula la emhlabeni, seed time. Now, yini engenze ngathatha ngale verse? Because senza siqala series. So angizange ushumayela ngizobingelela nje abazalwane. Ngibuzwa ukuthi uNkulunkulu ave simple mayidila nomuntu. Udila nomuntu uNkulunkulu ngezinto umuntu ane access kuzo mahala. uNkulunkulu provide izinto ziyashintsha ama season, but uNkulunkulu ukunikile clue how to attack. Uthi konke lo ngithathile, konke ngithathile, but imbewu ayihambanga. Namhlanje I'm confused. Nicabanga ukuthi impilo ise-internet, impilo ikuphi? uNkulunkulu ama politicians akakhuluma into yazi ngeke walala akhuluma into enkulu, kuye ngebudget, kuye into enkulu. Mawuthi uyabheka akekho okhuluma ngembewu. Njengohlezi lapho nje udlene ekseni. Isinkwa. Yazi isinkwa ungasakha wena without ukuya kwa-Alban. Mawungazi nje ukuthi yini imbewu. Yazi ungaphila impilo uma ungafocus kwimbewu nje, ungakhohlwa nje ukuthi kukhona uShoprite. Imbewu. And imbewu ibaluleke ngani imbewu? It's because imbewu even after uzamcohlo, uNkulunkulu akaletha imbewu entsha. Amandla ukhava umhlaba a destroy everything. Kodwa uthi uNkulunkulu imbewu. That means uNkulunkulu uniphile nini. There's something akuphe imbewu. Into noba ngafika ngiphuza emqolo ihleli kuwe iyaziresource kuwe. It's the seed time. That means funeka kube nesikhathi where ukhoqokelela seeds. Mandanti nabantu but benze ngathi impilo ayikho lapho. Ake bona nje mangavaleka amabhono manje, kuvaleke internet, kuvaleke yonke into, ungayikhumbula insimi kagogo wakho. Usathana usenza singena itolo, sibamba utamatisi kanje, soma utamatisi sithi hey lona elele ama-apula asePick n Pay sweet, akekho sweet la. Uyazi ukuthi ungathothe yasengadini yakwakho i-apula lisweet ukudlulela elaka Pick n Pay. But uSathane wenza ishow ukuthi seed time. Yebo amabelungu phesheya bafuke babona iAfrika bayisaba. Babona iAfrika izala abantu abuka lawana abadlala basketball. Buka lawana bagijima ngoBolt. Yabona uma ngaba lama black American ambalwa esawathatha upgrade babese bathi aba destroy ini inzalo ngephilisi eAfrika. Lizokwenzani iphilisi eAfrika? Lizo destroy inzalo ngoba bayisaba. Bayisabe eAfrika. Bathumela amaphilisi ahamba umhlaba wonke ayahlukaniswa. Amaphilisi nje aya kulamazwe kuthiwa ama third world. Alo maphilisi lawo ijunk. Hamba umhlaba wonke ubuka amazwe wa strong. eJapan akuvunywa nokuthi ingane idle ku take away. Iphaki baba benza isikhaftini leso 4 square. Funeka ama noodles la, into is fresh, ufish la, ama fruit la. Esikolweni ayidli u take away because bazi ukuthi iAmerica izobathumela amaphilisi ngalabo McDonald's zonke lezi zinto lezi. Zonke izizwe ezidla lezi zinto ziyafa.
Tsala, it is supposed to be the most easiest thing to do. Qala umuntu ayireyishwa kanye azadle. Namhlanje abantu abashadile babuma-queue abazadli. Yindaba ilamaphilisi. Kusale ingane ezikhubazekile ilamaphilisi. Akana answer. Ilamaphilisi. Unokhokhela into medical aid ukhokha imali engaka. Uthi uyabona abantu abakhokha le mali behlale begula labantu. Ukuthi medical aid phela ubheka yabo mangashumana nje abantu abeka amaphilisi ungayibona kavuka amabhodi umhlaba wonke. Because lapho ulwa le nto bazali ishaya isitha ishaya amadoda ukuthi amadoda angazadli nezibeletho zigule. Bantu babe nengane nga1 2 ukuze makuthiwa kuyadliwa babe weak. IAmerica siyisabani eRussia. Population yaseRussia bangaka abantu eRussia? Bangaki abantu eRussia? Bangaka abantu eAmerica? Uthisha lapha? Uthisha lapha? America ba more than 300 million. Sibangaki la? Kodwa kuthiwa sihlele imndeni. Kuthiwa ngazali. Mabuzo waye ngazali kuthiwa economy. Yini economy? Yini economy? Indlela esokontrola ngayo abantu ukuthi badle kanjani. Set time. If abantu bazoqala ngembewu babese babheke ikhathi engeke ngishintshe ihlobo ubusika amakhaza. That means wena mawungasuka manje uthe ucabange lezi zinto ezibhalwe la imbewu amakhaza ukushisa ubese uthi impilo yami nezingane zami ubhala ibhodi kwakho ukuthi kuzohamba kuhambe kube namakhaza. Wena unawo amajakethi yamakhaza hayi ukuthi ngoba kuzubusika cha ubuka lento ubuka ukuthi okay sinayo imbewu la ekhaya na ikhona imbewu la imbewu la ekhaya imbewu into engathiwa noba kuvalwani la ekhaya ngeke iziye ndawo ikhona la ekhaya siphinde impilo yasedrobheni sahlanye usidla amatheka ikhona yini into eyimbewu here engeke intshotsho umakhelwane nopolitiki ikhona na in this house njengophila nje unayo na noba ufunda isikolo oyoma online kusasa utshela ukuthi umsebenzi awukho. If obaba bangumthombeni uthi kwathiwa kubo lusa inkomo wena ungayi esikolweni and if obaba bonke ngalesa sikhathi babethathe ingane zonke bathi ayiphumele esikolweni zizolusa inkomo bese isikolo sehla size la emadlelweni sizofundisa izingane walizi lusa inkomo. If nje singasakhishwanga emasimini babelethe uprofessor khona emasimini bathi mawungahlala la emasimini kodwa ufunde lencwadi ukuthi lokulima kwakhe amasimo kuzokwenzeka kanjani ukuthi kulento idayise phesheya. If cha bakhipha abantu bona einkomeni babona fake idezikeni eli-empty bashiya mawufika lapha ukuthiwa ngumna ufike crash kuthiwa ipoem inkomo yami ujamludi ayikho uqoshiwe kuyo inkomo yami nama ngithwe idwebe udwebe into ikhona kini
Ngathi usikhathi bona babhizi ezabe ingane bazithathela amaplasi la ezabe ingane zivuswe ekuseni kuthiwa nangu umuthi wokufutha inkomo idepo nanzi qasha abantu abawu5 laba abazokuthiwa khipha amasende lena yenyama yeyani bahleli amabhunu la ezabe ingane akhomba inkomo ephilayo bathi bevuka ekuseni ku3 la wehlanga uhambe wena kuthiwa hamba ufunda isebhodini. uNkulunkulu usho into elula, but as long inembewu. Ngiyayiprefer indoda mina ethi ngisave imali ngothenga le nkunzi eyi1 ezo 2 years ngizobe nginenkomo. Ngiyayiprefera inembewu. Ngiyayiprefera mina umama uthenga umshini wokuthunga athi ngifuna ukufundisa ingane zami ukuthi amakhethi nathiwa ukunembewu la. Wena unani? Unani wena? Unento yokutshela umuntu kusasa oyedwa athi uqoshiwe akutshele kanje ebusweni. Umuntu oyedwa yaba u2 amela phambi kwakho umuntu ehlesutha isitambu sakubo athi uqoshiwe. Ufuna ukukhokhela iflat. Ufuna ukukhokhela ingane esikolweni somewhere. Utshela umuntu oyi1 uthe wena uqoshiwe. Ithamba lakho lapho yona mbewu yakho le. Lo muntu kusasa kaqhamuka athi yenza into engekho eBhayibhelini uzoyenza ngoba unambewu wena. Sasa ukudayisisa umbuso akudayisisa izulu umuntu. Wena unambewu. Ukhula ngisho iphara lelime estradini uthi uyaqhamuka livelime kanje lithi. Lekanyakazi iphara lichuli bani. At least lento ekwazi ukuyenza uthi yabona iyadaza futhi lithi. Yini awunayo into ongayenza isithuse. Bona abantu behlupheka bona abanyama bahlupheki basishwe ingqondo yokuthi bheke entshonalanga. Basishwe nje lokho kuphela. Yiko mina ngihlezi ngibuza ngithi mina labo sopolitiki nibathembani? Ngoba sopolitiki unabadayisa ngakubani? Yini labo sopolitiki bengayilekwe sakamthethwa bakhe imola abantu abamnyama engahlangene bayelekwe sakabiyela bakha ama properties nama flat le eqebeha yini bengayilapha? Why they don't go there? If bechotshe amabhiliyoni bengawatshotshe amabhiliyoni bawukakhale eqebeka bakhe industry bakhe ama flat bakhe I community nje engadinge property ownership yabelungu. Why begcina abantu abamnyama la kulama flat ownwa obani from ever? Seed time. Yabona masikhuluma ngeseed. Wenza sure wathi uNkulunkulu cha bafana ngisuse konke. Now mhlambe khona esuswe kuwena yonke. Khona into esusiwe. But ngicela ukutshela awucinga imbewu. Awucinga imbewu. Awukuthatha ingane zakho uthi yeyiphi indlela engakhulisa le ingane ngayo. Hayi nge-TV nange-phone. Something engazi ukuthi la noma ngafa le ngane zinani? Zinembewu. Zinembewu. Ewe mawufunda iBhayibheli nokhuluma ngemindeni yabantu. Kuthiwa ingane zikabani. Okuyena okade lezi zikaKhora nje kuthiwa ibona ababhala ingoma zethempeli. Kuthiwe ingane zikabani. eBhayibhelini nokhuluma ngengane nje. Kwakuthiwa isikhathi ithempeli nje. Kwakuthiwa igolide lilandwe kubani lo mndeni uprovider kuthiwe ubani unengane zakhe ziskilled ekwakhena ingakwazi ukuthi lo mndeni lo abafocusile kwenye into. Yabona mothatha ingane zakho uthi la ekhaya sokwakha isipikili. Afuna ukuthi into isipikili. Uthi nje la ekhaya la kwamkwena la. Wena thi ma
uzo-researcha kwikhompyutha ukuthi wena bani uzonza i-cater system yazo kusidesigner, wena uzohamba uthi ubheke ukuthi amaphi amatshe ahlanganiswayo, wena uzo-research ukuthi sibiliswa kanjani, sibamolthwa. Ufuna uphela lonyaka sine-design sina, kodwa kuphela 6 years nini mabhiliyone ngani, nine seed time noma kuthiwa umhlaba udidekile noma kuginqeka ibhilidi, wena unani, unesipikili, hayi ukuthi une-degree. No, degrees is a system of demonizing a mind, a colonized. But about degree, they are going around having an ego of studied this again for some years. Who found that something exists unless you are employed. Twice in the Cape Town, manje, but as it class, eh? Funa nigga, mina it is. Imeo niyathandaza, angisho ningathandazi, kodwa uNkulunkulu azangasho ukuthi no wangizokunika umthandazo. But nazi into ezingezushintsha, no, it's the seed time. That means kunesikhathi mama Mthombeni, isikhathi nangikhuluma emakhaya la kufocuswa ekuqokeleleni imbewu. Nangikhuluma emakhaya la ukuthatha umbila uluhlaza uboshwe uhlutshwe kanje, bese ikhasi leli liboshwa njenge-ribbon, liboshwe lezigxotsheni. Angibuza ugogo wenzani manje la, khona ulengiswa la, ulengiswe uhlala indawo uzibuza ukulenga nje yini, awuphekwa loyo, awoshiwa, awenziwa lutho, uyalenga nje endaweni futhi udust imbewu. Isizini yembewu. Ukuvuka wesigange nje, kuvuka abantu ba confuse. Umuntu uca ukuthi mangena nesibhanu bayithatha le moto yakho uqedile. Imbewu. Niyateleka nina nteleka nje, nina nibiza ngokuthi niphatha ama flag. Yabo mawuthiwa mhlambe le kuteleka kwenu nikwenze emasimini. Nisuke nje ne-youth league leya, niphatha amageja, nisuke emasimini, nifike lapho nithi akuvotelwe nokubaniki, kodwa nisho nilima. Emalokisha igcwele orabishi, izinto ezingazi azikwazi ngisho la emseleni enjansi, enzansi emseleni kuthiwe le youth ihlangene yakhlela le ndawo yatshala la. Umuntu umbona ngishenza ivideo ku TikTok ukuthi we are dealing with a useless generation. Omnye umbona uyenza uvuka endlini umfana lona akugefisa ngasebusweni la indlu yayibonda ayicacanga wayile indlu lana athi bafethi ngithi angikhulume ngale ndaba. Ubona lo Satan yena ayikhulumayo lo. uNkulunkulu wakhathazeki ngokuthi uzodlana. Khathazeka ngani? Set time. Uthi uzokhathazeka ngeset time ngesama. Hayi ukuthi basesama. Zibuza ukuthi esama kuzodingekalani. Then bese ukhathazeka manje ngesama. Amasama ayithi akafani nesama of your life. Ubese ukhathazeka ngani ngewinter. Wakhatha inkinga zabanye abantu. Uthi bese ubukhathazeka ukuthi ngosuku umhla kumakhaza ngiyokwenza njani. Uthenga isitofu usifake kungekho magazi, uthenga izinkuni lezi uyifake uyifone ngene emadolobheni yaniyazi impilo le. Mina ngibele amavama afine ngixolela. Hayi mina ngibele ngimakathele into yena ukuthi ufune kufaka iheat kuyi trip. Ngilanga ukuthi uyavuka bawuthathela ugesi uthini? Uthi uyavuka ngale ilanga bawuthathela ugesi. Njengogqoke akamenzi uthi uyafika ivaliwe leyo. Onhlanphila wena nawumuntu onekhadi wena uthi uyafika ivaliwe usebenza kuthiwa uthi uyafika kunemoshwari lapho zonke into niyibuka lapho West Street lento uzohamba iphele lezi unani uNkulunkulu akasishiyanga bazalwane. I'm here to tell you, raise your faith.
ngifuna udlela phansi ube nento ungabikho spiritual, ube nento eyi1 ethi imbewu yami le. This is my seed. And after the nkonzo, I look up into it. Unkulunkulu will provide. Kusasa siqala prayer. I want everybody to be in there. 6 o'clock, same as last time. So besihlangana la, praying. Those who can come. If you can't come, zama ukubona lento ekuthiwa uZoom. Uma ungayitholanga ku Zoom, if unenkinga ka Zoom, hlala endaweni lapho kungazunywa. Noma imfeneza angake nazivuma uZoom. Lungile uzoya kusibumba ama publication kusasa ku YouTube. Uzoyifica isifakiwe lapho bese ke uyayi-download okanye uyendaweni ene-Wi-Fi uyi-download bese uyabuyela kuleyo ndawo ohlala kuyona engena Zoom. Ngoba izofika idlala ebusuku ngakusasa iyafaka idlala ebusuku for 21 days. Si renew our vows. Asenze penance. Ngifuna understand ukuthi kulama basonto la njengoma Roma kunento eyenziwe kuthiwa whatever wonke lento ezenziwayo no misa whatever you call this thing or Lent la kuthiwa kudliwa don't lapho ke i-description yakho isuke ithi udinga ukuthi uziphanishe for repentance to penance Lord. I-false doctrine ke leyo because ichaza ukuthi kufanele uzigube wena uyihlukumeze ukuze ukudeserve uxolelo to penance. But again, I say it's penance. We are just renewing. Because when one shot deal, because you can shot and then tell about what I did. It's a rooms alone. Several rooms and you should know what exactly have and 2 days and I'm going to fail. Go figure ila begele na yavuka kubona meyaphela akana nobudleni but kufanele kuhambe kube nani ne renewal la kuvuselelwa wona lo mshado wayo usashada but wenza njani uvuselele so nokukholwa kunjalo nekhadi la kufanele nikholwe ugcine uqayikhona ugcine usujwayela nje so ke so in the 21 days sanctification okuyihlambulula so besifundisa ngalo sonke we believe God is here we hope he does sibame sisikhathi bazalwane hayi ukuthi sizama uqeda izulu asho njalo umiya wathi hey sikhakhane uzoyiqeda yonke lento esezulweni no sizama ukusiza thina isikhathi esiphila kusona simbi and abantu uma kwabayeka kuhlala kunento ezobathatha kodwa babona sebilalela lento ekuthiwa i-commission la beyikhipha amangonto lapha yana sebenamanyama once abantu ngabatshengisa isiphambano bazobheka enye into abantu there was something ezoba-occupy uzobona sebambe i-stadium bobuka ibhola bokwana so ke sanctification kusasa udla ikabishi ekuseni udla ikabishi emini udla ikabishi ebusuku ngakusasa ikabishi ekuseni ikabishi emini ikabishi ebusuku ngakusasa ikabishi ekuseni yini ke mfana manje amakoti bamba vele baba depressed nje abo vele baba depressed amakoti bamba nje hayi into eningi wasihlupha ngento eningi ikabishi ekuseni ikabishi emini ikabishi ebusuku cha next week usungashintsha ke kube i-carrot ekuseni i-carrot emini kodwa iviki lonke akube into eyodwa i-carrot ekuseni nabo bathi angibasezulwini kusho bona bathi sezulwini sikhakhana ngiyabachazela ke manje ukuthi akwenziwani bayazi bona benze njani ufuna ukudlana
ufuna eningi ebizayo bengikusave mina ngizokuchazela ukuthi uyobe simple mawunemali ke ungawamixa ikadish no carrot okwakho ke lo uthenga la into efakwayo le ngazi nithini lento le yini lento nithelayo ungakwenza ke ma unjani unemali mina bengikwenzela ukuthi lo onga-afford ufana nami onga-afford nje ongenalutho angacabanga ukuthi kudingeka into eningi nina nemali cha kanjani afako awucheda nenze yonke leyo nto hayi okweni lokho aninqatshelwe but wena umuntu kaNkulunkulu wena umuntu othanda uNkulunkulu wena onhliziyo kaNkulunkulu ihlambulukileyo wena umuntu osimple wena umuntu othi ngifuna ukuya ezulwini ikabishi nje lilodwa lanele ungene nje sithola uluthenge nje uphume nalo lodwa usungalivuvuzela ngosawuthi phela masuma isikhathi usuzoliluma just nje uthi kube neflavor kodwa ngiyakutshela mina ungaphila ngekabishi futhi ungaphuma ungcono kabi kulento oyiyo nje ngezempilo njengogqoka ibuko nje udawusabona wathi de kodwa kuphela 20 years ukuthi boso ngiyabona udle ikabishi nje kuphela so ke 21 days no angikubeke kahle abantu bakuthatha serious ngisho udli fruit udli veg kuphela ukuthi ulenzani lo veg asinandaba well spice awuthini but usidla ama veg kuphela sikwenzelani lokho sikhakhani we are challenging our psychology ukholwa akupheleli kumoya ukholwa akupheleli kwezwini kunesikhathi la ufuna wenza ingqondo yakho ibe kuorder yeah ukuze ufeel ukuthi okay militant konke esiyenzayo that's the only reason why hayi ukuthi mawayenzanga usuxabela noNkulunkulu esikhokhweni cha we just want to have a uniform psychological discipline yokuthi kulo 21 days you are in a certain formula noNkulunkulu to abstain a little bit hayi to fasting ngizoba done as fasting it's just a discipline ngihambe posta ke la ku YouTube uthi sidla ikabishi cha kodwa uyabona ngiyavela mina ngidla uGalo ngoba ngizwana nefanaticism siyenza nje lento kahle hayi ukuthi usophapha ngayo into nje esenzayo ungahambe uphapha ngale yonto asilona isonto ekuthiwa isesheshi la isemarumeni namhlanje sidli asidli cha it's just a disciplinary mechanism yokuthi officer angene siyazi kunemizi ephathekayo banama deep freezer lapha baba khona ngisho ulimi lapha odwa ulimi lenkomo baphatheke kabi angizokhomba leyo mizi order ngisho usu uzibona abantu bathanda inyama bathanda ngisho isisu sesilwane ngitshela imizi mina ngiyazi ngihleli ngivakashela bahlukumezeke into ongayazi yabo mina ngaze ongaqala ukusonta mina ngaze ngithola amaVienna nje abantu bazobefika ngisho kwakho ushuthi bishop ushuthi bishop nje alidingi mhlambe sibamba senza ama fries hayibo ama fries sekwenye into leyo akusona iveg le izambane oluthosile wabese walifaka amaluko sekukudla leyo nto igxekwa ngisho internet lo kuthiwa ijunk mhlambe ukuze silunga asilikhiphi izambane kulento ukuze lento le iqonde nje asikhiphi izambane kulento cha ngiyabona ukuthi lezambane leli lizosikhila lezambane sengiyibonile lezambane leli manko leli lizosikhila lezambane ngoba nje lihypocrite liyakwazi ukungena epanini kube ngathi umkhwepha bazozipayisa zebe uqizi udikhenti yakhe lezambane leli alike lime lezambane leli asenze nje into nje elihlaza nje ama veggies lettuce no carrot yabo into nje lezambane sililahlile safuna ukubona lingo sengilibonile
I'm afraid. Iveg, don't you? I'm afraid. My God. I'm afraid to deal with love. More I'm afraid to bulele yonke diet ngisho ungaya ku computer. Yanto oqala ebalwayo la ukuthi uzuyagula. So ke siyacela bazalwane, few days just uphuza amanzi kuphela. Bese kuthi maximize umthandazo wakho kancane nje. Noma i-hour no 30 minutes but uthi ukuthandaza nje. Ungathandaza umthandazo ukucela uthi nje ucela restoration. Bese wehlisa na lezi zinto lezi zama TV nani. Khona lokho kwenza njalo. Noma series noma intukuma nje kulonto. Kancane. I just want something ibe restored kuwe eyalahleka. Njengasikholwa sihamba bekhona ukulahlekayo. Ko ubona ukuthi amandla amaningi kodwa konke kuthiwa ijoy. Uthe ijoy ayisekho. Or nje ukuzizwa uclean. Just those things. So ke 6 o'clock yaqala abantu bafika ngo5 naba worship hour nabanjani bafike early. Ngomhla 18 sine December sine concert. Why this concert? The concert yo kuhlanganisa nje abazali ngisho ifana le party esayenza ngalwanyaka. So manje sisenza lezi zinto to help labantu abakhulele ukhomntu akhulele endaweni angaze ayibona into enhle nje. So you have to adopt that culture ukuze ningayiboni ngaphandle ayikho wrong ukwenza into celebration. So ngiyekuthe ungcono izinto zenziwe abantu abakholwayo. So senza leyo concert space isincane 100 people 150. So make sure we are booked say early if you're going to be there and go ban update ama local sizobe siculwa concert nje ne graduation ceremony lapho nento achievement nje if ukhondo achievile kulonyaka so kunikeza ispace sokuthi usipresentele yona noma degree noma yini into nje noma uphasile whatever that we have done kulonyaka esicelayo ukuthi ugqoke ngendlela esingazi sibona igqoke ngayo or return but nje kubonakala ukuthi you are really out of the game. So ke ugeze nowe kahle uzu happy. Yeah, chulu biqala ngofantambama 5 6 7 8 9 10 yaphuma izoba ne beach ibe nabanomculo even though nathi because mina ngifile lo music lab so bese ne band yami senze ezinye ingoma but kuzobe kufana labaculi baziwe lapho labo ujumbo banibani bacule bahambe bacule bami bese i-concert ke i-leadership ke uthi announcer ke private ngizwe ngathi bathi bafuna nokudla yiko nje ukudla ngikuvala ngoba ngiyathanda ukudla la but yabona bafuna ukudla e-concertini so ke nokhuluma nabo ke babona ukuthi nodlani it's going to be fun. Angazi ukuthi obana nina abantu abadala nizo decide ingane abazifuna ukuza leze ngicabanga ukuthi singeza ingane esingayifuni ingane ebanjwa kanje sifuni ke le lezo nye sorry kodwa nje ingane engajabulela kuba se-concertini njengaka hayi ingane ezoba uhluphi siwu-Sunday school la isiyahamba iswebunyango sokuthiwa yochama idonsa uma wayo ayingezi leyo ingane ehlakaniphile nje ezokwazi ukuhlala esihlalweni ithule i-enjoy music singayithatha leyo engaphezu kwaloko enakwayo mayihlala ekhaya Kosingi yabeka kuwe ngiguni gimpilo yam mayipa tenjalo muwe osya uiko bindela mangenyawo makuphele konke Angosya
Baba ngiyababusisa for coming here. I bless them for staying this long. They're frustrated about their issues. Bless them, oh Father. Give them life. Maximize their territories. We thank you, Lord. A lot could have been said and done, but God has borne his promises card. In the name of Jesus. Busisa lomndeni, susala abantu, susishwa.